Mzilikazi bangela siyabangena Ubaswahili winkuni ushoda ngane shumi iphothe la cost issue 1+1 Ethala umnikelo. Umnikelo wani manje? Yebo letha umnikelo manje uthi ngibonile ukuthi ufazi kaJehova letha umnikelo. Oh bona leli bhanja hayi ushivile angiyenifazi kaJehova mina. Hayi magician. Imagician? Ya ngishaya imlingo. Yona ngazongidakela manje isemlazi la asikhali magician letha la umnikelo manje. Awukwazi ngishaya imlingo. Ya. Full proof. Ya. Full ufakazi. Ya. Namleni ephaketheni. Ngihlanu. Check out nemali man. Imagician ngempela. Ngishaya imlingo. Imali letha-ke imali yami. Imali yami ayize kumina. Cha phela yabo umuntu obambe inkunzi la imini. Hayi awuzusho ukuthi angikunikeze imali. Sophuca mina lo jazz manje ugcwale ngami. Uyazi mina ukuthi ngizokwenza ube nepipi la siphongweni manje. Ipenhloko. Ya. Ayindlala. Mana angeke ukwazi mhlambe uyenze ibeningi sihlwanise phakathi. Yenziwe mina futhi. Ya. Inyanga ayikwazi ukuthi lapha yona. Awazi nje yona. Ngayilapha kanjani mina manje? Mana khona omunye umuntu engizomfonela esibambe inkunzi ufuna ukubona uphinda wenza lezi zinto kade uzenza wenza imagician so hamba soyi2 ngizomfonela manje buka ngifuna ukuthi sibambe inkunzi sodlula la kharakara liya dog iminje enkulu paper ngifuna lenyuku kudala bangicela bafuna le juice was my baby sondola eduze ngamcela ikheke wavele wangifunza nina ansoza ningithuza angisalalele komele ningikhuza ukhuluma kakhulu ngcono uthula bidi border die futa Basta usekali lefana manje awunepilo xawula nje ngifuna imali mina bafethu Manje wasekhaya na pelanga ngatakusena futhi lo umfanele sosibambe inkunzi lo. bese khipana imali omunye lo angimazi mfethu umnikeza imali usuzosifaze ngesikere bu phelela Yena manje usimanga umude kanje ubhasihlani Akekho mude mina ngemagician. at least silimalanga awu siyabonga Nkosi siyabonga Imanga wethu phansi spam kanti. Sesibanje inkunzi phansi spam. ya phela yabo manje inkunzi you don't fight back yakho-operate uhloniphe umsebenzi womuntu okubamba inkunzi ungalokho uhayiza usebenzisa isibambi somebody might get hurt awugcine sekuchitheka igazi leyo nto Ubona nje into yenze njengamanje kumshayeza straight. at least akekho umuntu olimele bakhisara buyele kukhisara ayikho kimi hayi awuzuyenza-ke lento mina le mali ngi5% ukuyihla manje angizukunikeza imali bas Ayingazi kahle lezi. Kanti ngowani mina?